Sanibonani ekhaya lamaphupho. Ukuthi le video ibukela ku YouTube umusha kule channel ngicela ushaye subscribe. Uma uyibuka ku TikTok lapha ku YouTube channel yethu ithi nje sichaza amaphupho uzofica inqwaba yama video la engichaza khona kabanzi ngamaphupho. Uma ubona ku TikTok ngicela phela usifollow inbox ucela inamba la ozobuza khona njalo ekseni uma uba nephupho. Kunomuntu ke obuzile ukuthi amaphupho ngokukhulelwa ingabe ke lawo maphupho abika ukuthini ezimpilweni zethu. Amaphupho okubika isisu noma ukukhulelwa. Uma uphupha izithelo eziningi ezahlukahlukene kuyenzeka ke uphuphela umuntu wakini noma umngani wakho okhulelwe. Akusilona iqiniso ukuthi njalo kuhlezi kunguwena, kuyenzeka phela kuba umuntu osondelene kakhulu nawe noma nje mhlawumbe ngithi umakhelwane. Uma uphupha udla izithelo kusuke kunguwena ozokhulelwa noma kanti vele usukhulelwe kodwa awukakazi. Uma uphupha ubhukuda emanzini angcolile noma udaka olunamanzi ubisha kulona kusuke kunguwena okhulelwe. Uma uphupha ukuthi ukhulelwe kusho ukuthi uzoba namawele ngelinye ilanga, ikakhulukazi ke uma uphupha wona futhi. Kodwa ke esikhathini esiningi umuntu ke uyaye ke aphushelwe ngomunye umuntu osondelene naye. Kukhona nje iphupho othi uma ke usukhulelwe nabantu besebazi ukuthi ukhulelwe, kodwa ke uthola ukuthi umuntu omdala ekhaya uzophupha futhi kodwa ke esebona ubulili bengane kulelo phupho. Kuneyinkolelo ke yokuthi ke lelo phupho lisuke lichaza ukuthi ingane iyisibusiso usuke uyiphiwe amadlozi akini. Kodwa inkinga ke iba lapho ke lengane uma ke isizelwe imvamisa ke ukugula kakhulu, ikakhulukazi ke uma ingahlawulwanga. Lapho izwala khona izidalwa zivamise ukuyibanga futhi nawe mzali wengane kufanele ingane yakho uyibonge uma ke isizelwe ngoba inenhlanhla noma ke izobonwa ukuthi ke kumele ke yenzelwe okuthize. Ugaye utshala besintu upheke nenyama ubize omakhelwane uyibonge leyo ngane. Bengicela mlaleli ukuthi ke usubscribe uma ukuthi awusubscribe la ke siqhubeke futhi. Kunamaphupho ke esikwaziyo ukuthi ke uma uwaphuphile wenze okuthize ukuze ke ukwazi ukugwema okungase ke kuvele mhlawumbe okubi. Kodwa ke okufa na ukukhulela awukwazi ke ukuvimba noma ukugwema uma ke sekwenzekile. Kodwa kubalekile ukukhumbula amaphupho osuke uwaphuphile ebusuku ngoba ke awusizo. Ukuphupha omunye umuntu ekhulelwe. Ukuphupha umuntu omunye ekhulelwe lokho kuyibika lokuthi kukhona into noma izinto okungezakho ngokufanelekile kodwa ke ezisezandleni zomunye umuntu. Kepha ke esikhathini ke esingeside leyo nto izobuyela ezandleni zomnikazi wayo. Kungaba ke into efana ke efika eyifa kuwena noma kube yinto eyakulahlekela esikhathini esayidlule. Kanti ke futhi kungaba isikhundla esanikezwa omunye umuntu ngendlela engasibo ubulungiswa. Mlaleli bengicela ukuthi ungasubscribe shaya subscribe ukuze ke ngokulandelayo ungaphuthelwa noma ube nesiqiniseko sokuthi uthatha le link uyinikeza abaseduzane nawe besubscribe bebuka ama video ukuze nabo bezowazi kabanzi ngamaphupho ukuthi abika ukuthini empilweni zabo ngoba amanye amaphupho kuyenzeka abe yisibonakaliso. Mlaleli TikTok siyatholakala, ngijwayele ukuba live ku TikTok ngiphendula abantu amaphupho. Ungi-inbox ku TikTok ucela inamba. Esale kahle.